Hey, wow, bashani, bashana. Kushubile bashana, kwikhomishana kaMadlanga, bashana. uNational wethu bashana Fani Masemole bashana unikezwe ithuba kwikhomishana bashana lokufakaza bashana. Bafela baqhumisa uThufithi bashana amadoda ahuhuluza ngesilevu phansi kwaguga ama-anda abhalwe ukuthi sibole phushu bashana. Under circumstances bashana ama-anda eza nosizi kwashuba bashana. uMasemole bashana ukubeke kwacaca ukuthi iDiramza bashana. bashana upresident wethu eMzansi Cyril Ramaphosa uyingxenye yecorruption bashana. Bambikela ngodaba olubucayi bashana lamaphoyisa bashana oli-interruptwa luphazanyiswe uminister uMchunu bashana. Kunokuthi bashana uRamaphosa alithathele phezulu lolo daba bashana kuze kube namhlanje akaze enze lutho ngalokho bashana. Hayi bashana kushube kakhulu eMzansi bashana istate sibole phuhlo. Ibhlungu kodwa Ramaphosa lento ensenza yona amabhemu ngoba iANC yayikade kadala nje iyithemba lokugcina. Manje lento eniyenzayo ngoba phela wonke amaqembu ayibolele badla imali kuona amaqembu. Ayiphakamisa isandla inhlangano cha thina sithembekile asizidla imali. Nifuna ukusiphushela ko-DA kodwa iDA la eyisidleke khona la ene-majority khona ko-Western Cape ibolile iWestern Cape. Ngaphela nifuna senze njani madoda lento enisenzayo nisiqedela uthando lokuvota sikuthanda kangaka ukuvota. Akukho ukubambisana ezweni bashana isazosholonto bashana basopa. Hey lo go blam Tukas